Monge uJehova mphefumulo wami monge uJehova mphefumulo wami monge Jehovah, monge uJehova, phefumulo wami mubonge uJehova, monge uJehova, phefumulo wami monge Thank you, Jesus. Bingelela umakhelwane wakho and say shalom, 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 shalom. Sicela abazalwane abahleli ngala mayikhona indlela basondele ngoba asibaningi nokho egameni kaJesu Kristu. Amen. We can be seated in the presence of the Lord, bazalwane. It's a day, it's a night of prayer. Angibingelele abantwana bethu abasola ngendomiso, ngibingelele ubaba be-leadership nomama, ibandla lonke, ngibingelele isithando sami mama Hlaba egameni kaJesu Kristu. Amen. Usuku lomkhuleko lolu bazalwane, actually we are supposed to be praying on a daily basis. Prayer, it's one of the things that needs to be taught. Sibe neqiniso about prayer. Niyakulazi iqiniso lomkhulula. Singathandazi umthandazo esingenayo i-revelation, ne-information, ne-understanding from the word of God. Ngoba uNkulunkulu ukuze sithandaze umthandazo which hit the nail on the head, umthandazo which is prevailing, umthandazo obuya nempendulo, umthandazo which is pleasing to God, umthandazo which shake the foundations of hell. Bakhuleka uPaulus noSilas, and then emveni kolokho badumisa and kwenzeke earthquake ejele kwaba khona intshukumo because of the heaviness of the presence of the Lord ngenxa yomkhuleko wabangcwele bedumisa uNkulunkulu. And the enemy is trying his level best ukuthi siwuthathe light umthandazo, siwuvilaphele umthandazo, kube ngathi siyaclock amasithandazo, and singabi nayo meaning egcwele ngomthandazo. Singathandazi umthandazo siwuthandaze ngoba ngithe last time we're not supposed to pray for the sake of praying. Asingathandaza ngoba kufanele sithandaze. Asithandaze number one ngoba uNkulunkulu eshilo.
Kuyazwakala? There are many other reasons why we should pray. It's not optional, and umthandazo has no substitute. If it happens ukuthi ngingathandazi, this is the thing I can do instead of praying. No, prayer, it's a principle. Prayer is a law. Prayer is a must. Prayer is another way. I can say a lot about what does it mean, what is meant by prayer. Maku uNkulunkulu ekhuluma ezwini lakhe ngomkhonzi wakhe ehlomisa ibandla. Utheni kwenze konke nithathe ishield of faith ebesethi nivukela lokho nithandaze ngakho konke ukuthandaza. Athi amanye amaBhayibheli with all kinds. Umthandazo it's in categories. Umthandazo uzinhlobo ezahlukahlukene. And nokuthandaza khona ukuthandaza ngengqondo. Kusho ukuthi uMoya oNgcwele akunika amagama what channel ozothandaza ngayo ingqondo. Mawuthandaza ngengqondo kusho ukuthi uthandaza ngolwimi. The Spirit of God will give you words, but amagama azokunika wona azodlula through i-channel yengqondo yakho. But khona umthandazo oletha uMoya oNgcwele kodwa i-channel uthandaza ngomthandazo onika uMoya oNgcwele through your spirit. Yeah, sikofuna sikuphinde lokho bazalwane. Are you listening? Kofuna sikuphinde lokho esichaze ubuTrinity bethu. Bese sichaza ama-components for each and every aspect empilweni zethu. Actually, what involves spirit, the spirit of a man, ama-components akhona, the soul of a man, ama-components akhona. Abafundi bakaJesu bakhuluma into eyisimanga kuJesu Kristu. And uJesu Kristu, one of the teachings as fundisa entabeni is to pray. Kuyazwakala bazalwane? Is to pray. Asithandaze ngamandla ethu akuvumelekile. Sithandaza ngaye lo esithandaza kuye. Kusho ukuthi sithandaza ngomoya wakhe. Umoya oNgcwele uyasisiza ebuthakathakeni bethu. And sinelungelo lokumema umoya oNgcwele when we about to pray, especially we prayer a devotional noma waiting, where you wait upon the Lord, where you spend time, you know. Khona umthandazo esuthandaza masiphuma noma silala. Khona umthandazo ofuna sibe nesikhathi noNkulunkulu. Athi uJesu the minimum time yalo mthandazo it's an hour. Beningena kulinda nami i-hour. Kusho ukuthi at least 1 hour, at least. So lolo hlobo ke uhlobo olukwenza uyithole sewuthandaza ubusuku bonke. And emthandazweni lo owuthandaza lengthly kuningi okwenzakalayo kulo mthandazo. And uvamsithi lo mthandazo ungabi monologue, ube umthandazo oyi-dialogue. And lapho kulo mthandazo kuba izinto eziningi emthandazweni. Yabo, umntwana kaNkulunkulu ngoba umu-addressa njengobaba, baba wethu osezulwini umu-addressa. Umntwana kaNkulunkulu uthi usenjalo akushintsha uMoya oNgcwele akwenza umpriest. Now you are interceding. You are intercede manje uvele ungena kwingcwele ngcwele. Kufanele lento sibambe. Onendlebe makezwe lokho uMoya oNgcwele akushoyo kuwo amabandla. Kezwakala? Onani? So mayibizwa kanjalo in a singular form kusho ukuthi indlebe kamoya. Ngoba ilapho sibamba khona izinto zethu, sizibamba ngendlebe kamoya. So ingakho uJesu ethi ngasiqaphela ukuthi sizwa kanjani. Usekhona la endlini? Uzothi usathi usengumpriest uzithola sewuyisotsha sekuyaliwa khona le mthandazweni. Sekuyaliwa la. Usukhipha inkemba Yesu. Usuyalwa la usudiliza umthangala lapho udiliza ama-altar.
nama-altar obaba mkhulu enza izinto zingalungi la ekhaya. Usathandaza unjalo uzithola usu-prophetic, usumprofethi khona le mthandazweni. Kulo mthandazo uzithola sewuyinkosi, ubeka ama-decrees. I decree and declare. Yabona nje. Yeah. Uyashintsha. Yeah, as uMoya Ngcwele is guiding you, leading you in prayer. Awuthandazi nje. No. Kufuneka mawaguqa because there are many postures esizisebenzisayo masithandaza. Khona standing, khona kneeling, khona raising hands, kunamavesi la. And you can pray anywhere. Yebo. uJona wathandaza eseswini solwandle, eseswini senhlanzi, inhlanzi iseswini solwandle. Yebo. uPaulos noSilas bathandaza besejele. Awkward places. I can imagine uDaniel esemphandweni wengonyama praying too. So wherever you are, ingakho lithi iBhayibheli ngiyala ukuba amadoda ezindaweni zonke akhuleke ephamisa izandla ezimhlophe ezindaweni zonke. Noma uyadrive noma wenza washing, you can pray there. Yeah. And kubalekile ukuthi sibe ngabantu abane sensitivity kaMoya Ngcwele when it comes to prayer. Ngoba sithandaza kuBaba, asithandaza kuMoya Ngcwele, sithandaza kuBaba futhi asithandaza kuJesu. Yabona, sithandaza kuBaba egameni kaJesu. uJesu simthatha masibambe igama lakhe. Yabo, and isithandaza ngamandla kaMoya Ngcwele ngoba uyena owenza singabi buthakathaka, singafainti, singagive up. Sibe nomthandazo meaningful ngoba uMoya Ngcwele wazi ingqondo kaNkulunkulu. Njengoba kungekho wazi okujulileyo komuntu ngaphandle komoya womuntu, kanjalo akekho wazi okaNkulunkulu okujulileyo kaNkulunkulu ngaphandle kukaMoya Ngcwele. So uyena uMoya Ngcwele okusethayo ukuthi uthandaze umthandazo wamukelekile, umthandazo powerful. Ngihlale ngisho ukuthi umthandazo wakho kufanele ube nenkolo ethi umthandazo wami is as powerful as the one I pray to. Why ngisho njalo? Because he's the one that will answer your prayer. So into yenza umthandazo wakho kuyadepend ukuthi uthandaza kubani. Usakhona? Yeah, ngoba ungakulingi uyikhohlisa ucabanga ukuthi abantu abakuthandaza eThixweni bethandaza kuma altar asebenza impela. Ayasebenza kodwa anelimi loma altars uNkulunkulu wakho akekho almighty. Awukwazi ukuthi kulo uNkulunkulu nothing is impossible with him. You can't say that. And awukwazi ukuthi kulo uNkulunkulu udala izulu nomhlaba lapho usizo lwakho livela khona. You can't say that. Kodwa thina siphethe ungqo kaNkulunkulu. You know, and into yenza ukuthi umthandazo ube isidingo mawufunda 115 Psalms 115 ufunde uverse 16 I think mhlawumbe umqungeba ngasifundela bese siyobuka kuPsalms 24. It's one of the major reasons why we should pray. Yeah, 115:16. Glory. Amen. Awusifundele ke Amahubo 115 verse 16. yes. Izulu liyizulu likaJehova, kepha umhlaba wawunika abantwana babantu. Umhlaba unikwe bani? Sikhuluma ngomthandazo ke la. Ngicela ukubona abantwana babantu la. Abehlise abemfene isandla phezulu. So kusho ukuthi uma umntwana ozelwa abantu umfazi nendoda unikiwe lo mhlaba. Iphutha ukuthi ungabusi phezulu lomhlaba. We are the custodians, we are the managers,
we are not only, but we are not owners. We are, you know, we are stewards. We are managers. Ngoba senziwa ukuthi lapha ku Psalms 24 ukuthi 1. Psalms 24 ukuthi 1 manje. 24 verse. Yes, that's from verse 1. Amahubo 24 verse 1. Umhlaba ungokaJehova nokugcwala kwawo, izwe nabakhileyo kulo. Ngokuba yena wawusekela phezu kwezilwandle. Bengifuna lo ndawo. Amen. Lapha na ku verse 16 115 kuthiwe ubani osinikela umhlaba? Sheshani, ubani osinikela umhlaba? Uyezwa uma ufunda lapha ku chapter 1 kukhulunywa ngokudalwa kukaAdam noEva, asenza abantu ngomfanekiso ukuthi bafane nathi basifuze. Besebenza njani? Verse 27 besebenza njani? Awuyifunde? Verse 26 27. Nifunde nsheshe, nivule nsheshe. Isikhathi siyagijima. Verse 26. uNkulunkulu wathi, masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle, nezinyoni zezulu, nezinkomo nomhlaba wonke, nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. Kuthiwa ke leli gama elithi umhlaba unikwe abantwana babantu. Ngiyakizwa? Kuyavela la ukuthi this is the original intent kaNkulunkulu from the book of Genesis. Ukuthi mayisemenzile umuntu kodwa kufanele enze sure ukuthi umuntu uyi-express image kaNkulunkulu osemazulwini. Okusho ukuthi uNkulunkulu uzoba semhlabeni ngomuntu. Uyabona ke? Yabo? Awudalelwanga ukuthi uyiphilele lapho, udalelwe ukuthi ube yi-extension kaNkulunkulu. uNkulunkulu wenza lento ekuthiwa i-self propagation, uyazandisa. Ingakho kuthiwa sizelwe uye. So ukuze into yande kufuneka izale into efana nayo ngokohlobo lwayo. Usekhona? Ingakho manje kunegama elithi asenze umuntu ngomfanekiso wethu. Angagcini lapho. Leli gama ngomfanekiso wethu, if you go deep, lizochazela iBhayibheli lisho ukuthi umuntu ocishe engathi une DNA la kuyena kaNkulunkulu. Ingakho iqinile manje kwiNew Testament siyazalwa uNkulunkulu. Asho sonke siyazalwa. Ya kule gama elisetshenziswa lethi we are born again, we are born of God. Kodwa elinye a theological term ethi we are regenerated. Asho sonke we are regenerated. Kunegama lapho elinethi gene. Yabona? Uri prefix ka again. Kushuti again regenerate kushuti siyazalwa, we inherit ama genes embewu yalo esizelwe uye ukuze siphatheke in his divine nature. John 3 verse 3 uthi okuzelwe uNkulunkulu umoya kuyini, okuzelwe inyama kuyini, okuzelwe inkukhu kuyini, okuzelwe inja. Na uNkulunkulu mayidala izinto eziphilayo wayeba namazwi akhuluma ukuthi azizandise zona. Yena udale kwaba kunye, sekuzoqhubeka ke naleyo ndalo ngokuzandisa ngokuzalana kwazo ngokohlobo lwazo. Ithi incwadi yokuqala base Corinthians 15 mawuhamba lapha no 40 something 50 uthi izilwane njengoba zenziwe inyama yazo ayifani. Khona inyama yezinyoni nezinhlanzi nenyama yezilwane njengenkomo nembuzi nezimvu. Noma kwenziwa ibuffet uyabona nje kudliwa abantu beyitika
kukhona zonke inhlobo zenyama. Kwesikhathi uyabuzeka ukuthi udla kuphi, udla inkukhu noma ufuna inyama yenkomo. Bangibuka nje chef inkosi Malanga. Yeah. So inyama yenyoni shuthi involve inkukhu ayifani nenyama yenhlanzi. Ngisho odokotela bathi ungabusayidli inyama ebovu, idla ufish. Yizwa lonto. So kuhlukile noma sezanda ayikashintshi sesolokhu zadalwa ayikashintshi imvelo yezilwane zisafana nesilwane sokuqala esadalwa. So let's self propagation izanda kwanda uhlobo lwezilwane zokuqala. Usekhona? Now uma ngabe uNkulunkulu eyintweni azidalile zizalana ngokohlobo lwazo. Thina esizelo uNkulunkulu kanti kuzophuma into enjani? Ngicela ubone izandla zabantu abayizwa lonto ngomoya. Ingqondo yasenyameni leyo kade ufunda ngayo esikoleni ngicela uyivale kancane ngoba ngifuna abangasongizwa ngomoya manje. Lento ihigh lento iphezulu lento. Kodwa yenza into ayibonwa lento engiyikhulumayo kodwa yenza into ezibonwayo. uNkulunkulu vele wasithatha wasikilela imanga uNkulunkulu wathi asifane naye. Zibe zikhona njalo ingilosi namakherubi akasho ukuthi asifane namakherubi wathi asifane naye. Ungayishayela izandla lonto ukuthi ufana nobani? Manje ke sihlushwa ukushintsha amagiya siphinde sibe yithi nje. Yeah, sibe abantu nje be frustrated, sibe na depression, sibe yonke into la sikhona into negative. Sesikhohle ukuthi singobani. Sitatazele phezulu kwesimo uma singasolveki nje asizolala ngalo mini ngoba sibhekene neperplexity, a problem with no solution. Simkhohle noNkulunkulu ukuthi konje sihamba nobani. So asithandaze ngicela sibambe lento ngoba sesongena emthandazweni. Asithandaze ngoba sitshela uNkulunkulu into angayazi. Sithandaziswa 116 Psalms 116 verse 115 verse 16, I'm sorry. Sithandaziswa 115 verse 16. Uthini konje 115 verse 16? Wathi nginikhombe ngifuna ubona niyalalela usanibheka phansi ngoba ngifuna Matsiteng. Yeah. Mshayele inzala ushaya khona. Kodwa umuntu ophuma kule nkonzo akuvamisile ukuthi angezwe amakhulunywa ngoba benze iclass lapha nakudlalwa. Ngeke ngisho igama layo. Izulu lamazulu elikaJehova khala isicathulo sakhe. Kodwa umhlaba unike uyena. Uverse 1 uthi eqaleni ishoni uNkulunkulu sheshana eqaleni uNkulunkulu wa izulu nani. Did you know ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu esedala umhlaba zase zikhona ingilosi? And ngesikhathi edala umhlaba nakho konke kuwo zazibhizi zimdumisa zincula amafu encwadi kaJobe. Umhlaba zange awudale nje kungekho lutho olusho something kuyena. Ngesikhathi edala zazibhizi zithi uyingcwele uyingcwele uyingcwele. Kodwa kunephutha ke mawufunda lapha na chapter 9 encwadini kaJobe. I think verse 24. Umfundi verse 24 encwadini kaJobe chapter 9 ungisheshisele ngoba singifuna sithandaze. Verse 24. Yep, ivolume phamsana. Yep. Umhlaba unikelwe esandleni sababi. Uyasibekela ubuso babahluleli bawo. Okay. Ngifuna le phrase yokuqala ngoba uba bekuthiwa sikhona isikhathi bese ufunda according to isichaze nje sukela ama-evesini lokuqala sedle zofika kule verse. Kodwa ngifuna nje sibambe le phrase.
uNkulunkulu bewunike bani umhlaba? Asiqale sisho njalo kuqala. Abantwana baba Abantu basebewunika bani? esandleni sababi. Sababi. Mawufunda kahle iya ngokujula la. uJesu angesho ukuthi asifunde manje ngenxa yesikhathi. uJesu uSathane ehlane uJesu ezelile. Umgibelise entabeni esiqongweni. I think isiqongweni sethempeli. Usemkhombisa ubukhazikhazi bomhlaba. Usekhona la endlini? Umkhombisa ubukhazikhazi bomhlaba. Uthi uyabona mongakhothama nje kimi nje. Yabona? You don't have to go to the cross before ukwazi ukubuyisela umhlaba ezandleni zakho. Khothama kimi. Yeah. Ngoba lo mhlaba uma nje ungakhothama ngizokwenza njani? Ngizokunikeza wonke lamagugu engikubonayo engikubonisa wona. Ebese ethi ngoba anikwe mina. Ubani onike uSathane? uAdam. uNkulunkulu benike bani umhlaba? Ubenika uAdam. Akangagcina lapho wanika ngisho abantwana bakhe. Umhlaba unikelwe kubantwana babantu. One of the reasons why uSathane umone esaqhushalaza ebizwa ngokuthi uNkulunkulu walelizwe. Leli gama izwe cosmos. Kuchaza ukuthi ke kusakhala esakhe isicathulo. Kodwa thina abasindisiwe sesi ngoba already uSathane useseva item eyayinika uAdam. Sibambekele. Wayinikwe ilizi esikhathi esingakanani. Ake siqale sibuka usuku azalwa ngalo. Adalwa ngalo. Wadalwa ngosuku lesingaki? Mawufunda Revelation chapter 13, u6 inamba yomuntu. Ingakho umphi uKristu ezoba no6 abangaki? Abathathu. So ichaza na ukuthi why babe u3 bangabe u2 bangabe u2. Yabo. Igama lika Jesu lona lakhe wayinamba ezingaki? 888. U8 yini lonto? Isho ukuthi new beginnings. So ingakho makwangena kuKristu Jesu ufikelwa ama new beginnings. Uba isidalwa esisha. Uqala kabusha. Okudala bese kuyadlula amaphutho wenzile wathola ingane wenza yonke waqhomfa ngesixhosa waqhomfa wacommit abortion wenza yonke lonto wabheda wagebenga wafeba once ungene kuKristu kuyadlula uqala kabusha ngonek 8 ungena ku8 manje okudala konke lithi iBhayibheli nozono zenzile uyikhohle uNkulunkulu mayithi yakubheka ukuthi akwazi usenza isono ukwenze waba ukulunga kwakhe. Now naleli gama lithi we are justified. It's a legal term ngokwe high court yasezulwini. Justification uthi uNkulunkulu kune verdict lapho ethi you have never sinned, just as if you have never sinned. Asho sonke just as if you have never sinned. Manje uNkulunkulu uthatha izono zakho ayibeke lapha entshonalanga ebese beka wena empumalanga ebese nje ukuhlukana kwempumalanga nentshonalanga uNkulunkulu uhlukanisile wena nezono zakho. Lokho kusinika isibindi ke sokuthi ke sikwazi ukuthandaza ngenxa yomoya kaKristu okithi esithi ngawo Abba Baba. uAbba Baba usho ukuthi si-address uJesu njengodaddy. Siya ngesibindi kweyona ngcwele. Kithina he is more than God kithi. He is our Father. Uyezwa lonto? Manje ke kusinika igunya ukumamkela uKristu. Sithola igunya sho sonke igunya. Ishona kakhulu igunya. So one of the ways zokusebenzisa igunya lobuntwana bonke abamamkelayo. Hayi ngibona abantu abamkela uJesu la izandla phezulu. Niphamisela ukuthi nenzeni? Yeah, not isonto.
ngicela abamukela isonto bahlisa izandla bathi ya manje ukwamukela uKristu kusho ukwamukela uyise. Ngithi ukwamukela uKristu umamukela ngomoya ongcwele, kodwa la kumoya ongcwele kune representative. Umoya ongcwele urepresenta uKristu, ubizwa ngomoya kaKristu. Manje mawathinta uKristu, kuKristu kukhona uBaba. Sengibamukele bonke. Ilo uJesu eze ngaye umoya ongcwele, nalo oza ngomoya ongcwele uJesu, nalo oza ngoJesu uBaba. Manje mangithandaza ngihlanisa ubuthathu bonke emthandazweni. Bese ngiba ngowesine mina ngokholo. uNkulunkulu abe wokuqala ngoku-addresswa nge-address yomthandazo. Uthi yakubani nomthandazo? Ebese uJesu Kristu yena aqhamuke ngegama lakhe ukuthi ngicela ngaliphi igama lapha kuBaba. Ebese umoya ongcwele ngena yena ngamandla ukuthi manje mangithandaza ubani onginika amandla okuthandaza nokuhlakanipha nendlela eyamukelekile uNkulunkulu namagama ne-utterance. Uyena ozongilungela. Bese mina ngoma nje akuzubalula ukuthi uNkulunkulu akujabulele ukuthandaza kwami noma ezibone emthandazweni uma engangiboni mina. Uzongibona kuphi? Uzongibona ngesikhathi ngena ngokukholwa. Nje uJesu engene ngegama lakhe. Umoya ongcwele wangena ngamandla akhe. So ubuKristu into yobukhulu into esekhanda. Ubezothi hayi bafana bami anikwazi ukuyiyela nje kuBaba. Kufanele niye ngami. Kodwa uthe no ningabe nisacela kimi manje manithandaza ningezi kumina ninga-address umthandazo shintsha ni-address utshela abafundi bakho sonke lesikhathi kulo 3.5 years benithi manithandaza nicele kumina manje njengoba sengihamba nje anisezocela kimi senzocela in my name. Yabona yafuna ukuchazwa ke naleyo ukuthi in the name of yafuna ukuchazwa lo. Ngithi iyafuna ukuchazwa lo nto ukuthi in the name of iyafuna ukuchazwa lo nto ukuthi elikabani igama engiyanga lo kuBaba. Nezwe into engikhuluma ngoma nje sisikwi-season la kufanele masithandaza kuhlephuka isihlalo samademoni. Let me tell you, ake ngihlephule kancane nje ukuthi mawuthandaza kuBaba egameni kaJesu kusho ukuthi wena uthi akuse wena uapproach uBaba sekuuKristu ngawe. So uBaba mayephendula akaphenduli mina uphendula uKristu ngoba ngize egameni lakhe. Uma ngize egameni lakhe ngize egameni lomuntu onjani? Ngize egameni lomuntu othi mayethandaza kuBaba. Nake eseduze kwethuna likaLazaro uthi Baba ngiyabonga ukuthi wenze njani unguzwile futhi wena uhlala wenze njani ungizwa njalo. Manje mangizothatha igama lalo muntu ngiyothandaza ngalo ngithandaza egameni lomuntu ozwakala njalo. Mayithatha manje akufuneki ke nikhona abazalwane ngiyisuse ifaith yami egameni. It's not about you ngisho emthandazweni, it's about Jesus. Unalo ilungelo lokuthi bantwana bami uJesu sayothandaza. Kuphele nje ngawuthi uyothandaza, uJesu uyothandaza. Obana bazathi kusola namhlanje akuzothandaza uDaphne noJabulani kuzothandaza uJesu ngoba ngithandaza kuBaba egameni likaJesu Kristu. Yezwa masithi as from tonight ungalibizi nje igama emoyeni ngoba kufuneka uthandaza egameni kaJesu ligqoke. Ube nethi ngizoke ngibona uBaba ngeke ngiphenduleni mangithandaza egameni.
Uyazi uMongcwele wenza njani? Uvela koblanket okumboza ubuthakathaka bakho ungaveli. Uzithole sewuthandaza umthandazo ungazange ucabange ngoba ingqondo othandaza ngayo ivela kuMongcwele. Ngihlale ngitshela ukuthi unelungelo lokumtshela uMongcwele, Mongcwele sesiyathandaza ke manje. Hayi ngoba usumtshela ungazi. Kuyena uyam-acknowledge in your prayer life. Umtshela phela uMongcwele angithi izwi lenkosi owalikhuluma ngoPaulos, abaprofeti nabapostoli bakhuluma beqhutshwa uMongcwele. NoJesu uthi the Spirit of the Lord is upon me and has anointed me to preach the gospel to the poor. Kusho ukuthi noJesu maye esesemhlabeni wayengenzi lutho ngaphandle kaMongcwele. So ungayi ungaqokile, gqoka uJesu emthandazweni ubusuweleka ngejazi zikaMongcwele. Lento ayifuna ukuthi usindiswe nini, noma na 2 hours usindisiwe, 3 minutes usindisiwe, once ube noJesu unelungelo loku-address uNkulunkulu njengobaba. Uziyele, kungabikho ngisho uMaria phakathi kwakho ozokuyela. Ungacela uMaria ukuthi akuyele kuNkulunkulu, hamba wena. Obana bathi ngiyabona ukuthi sengiyakwazi uyihambela. Oh my God. Ngiyawuzwa ukuthi khona umthandazo ozoqhephula amatshe la. Ngiyawuzwa. Yeah, khona umthandazo uzothandaza o highly prophetic. Yabona? So i-problem ke noma ngabe uAdam wanikela ngalokho ayenikwe kona, wanikela kuSathane. And uNkulunkulu une-fair because uyi-legalist uNkulunkulu. Mangabe uSathane umnike ama-legal grounds. Ningilalele nonke? Yeah, njengoba kuthiwa ningamniki uSathane indawo. Uma usumnikile uNkulunkulu akakwazi ukurebuke uSathane ukuthi ufunani la kulomhlaba. Ngoba wena omauthorizeile. Emhlabeni nje ngifuna sibambe lento ke. Tshela makhelwane awulalele lento ezoshiwo ke manje. Yeah. Now ilalela very. Now kuthiwa uNkulunkulu izulu elikabani? Umhlaba uwenze njani? Bambeni le. Because it's one of major reasons why we should pray before heaven can intervene. Ngihlale ngintshela lokuthi emzini wami ngiba namakamela ngithi lawo amakamela abantwana bami ngithi especially masebethe ukukhula sebengama teenagers angivele ngifohla ngingene emzini wami angivele ngingene ekameleni ngiyanqonqoza bavule bathi come in emzini wami. So umhlaba ungomunye wamakamelo ngesikhathi uNkulunkulu edala wadala izwe nomhlaba amakamela u2 kodwa elinye wathele ingane zakhe. Yes. Yeah, manje mayizongena kuleli kamelo lasemhlabeni kufuneka kube khona ukukhamini wangaphakathi. Ingakho ethi aninanto mina ngiyafisa ukunika izinto enidinga aninanto ngoba nisho lutho anicile yabo. So it is illegal for me. It is illegal for me noma umhlaba ungokwaJehova nogcwala kwawo. It is illegal for me ukuthi ngizithole sengifohla ngoba ngibona isidingo. Ingakho ngisho abantwana baIsrael 430 years behlupheke eEgypt zanganyakaza uNkulunkulu until they cried. Ebesithi ngokuzwile ukukhala kwabantu bami ngibonile ukuhlupheka kwabo ngiyalwazi usizi lwabo ngehlile kuyama authorize uNkulunkulu tehle if you say something when obekwe kulomhlaba. Amen. Busimakhelane uyayizwa lento? Yeah. Uzokubuka nje uNkulunkulu nezinkinga zakho lokubalisa. Mina nje inkinga enginayo nje awumtshela uNkulunkulu busy uyabona ukhuluma ngenkinga. Yabona? Awumtshela uNkulunkulu uzoyibukela nje. Until uziyongena njengoHana.
endaweni yokuthandaza. Ubusufika khona uthulule umphefumulo, kusho ukuthi uthulule usizi longabi nabantwana. Ushiye la. Siyochaza ngemini ukuthi what are you doing when you pray? What is all about prayer? What are you doing once you say, Father, in the name of Jesus? Sekunyakaza umthathu ngesikhathi uthi Father usho ngobumongcwele kuwe, lithi iBhayibheli umongcwele uyena osenza sithi Abba Father. So ngesikhathi uthi Father uchaza i-relationship. Mawuthi uNkulunkulu wami kusho ukuthi usabuyele emuva lapho uJesu akukhipha khona ngokuthi kusho yena. Athi uNkulunkulu wami ngishiyelana. Akakwazi ukuthi baba wami ngishiyelana. Kufuneka athi uNkulunkulu wami uzathi ngishiyelana. Ngoba mayisethi baba wami uzothi esandleni sakho ngiyawunikela umoya wami. Uyabo uma esethi baba sekubuyela ubuhlobo phakathi kwakhe ngoba wayegcwele isono wazithola sekune gap phakathi kwakhe noNkulunkulu wayesem addressa not as the Father but as God. Washolo lokuthi ngabe ngisasho mina. Ngabe ngisasho uma ngithandaza ukuthi uNkulunkulu wami ngiza kuwe uNkulunkulu wami akusho kanjalo uma kuthandazwa. Uthi uJesu anothi baba wethu baba. Because it is the fatherhood of God that cares for us. Mofuna ubona uNkulunkulu enake ingane zakhe, hamba uyombona as father. Once uma address as father usufike la provider khona. Lapho ondla khona ingane zakhe. Lapho ethwala khona, esikhathalela khona. Yabona nayo le ifuna iveki lonke. Khona sothi masigoba amadimoni athi awunangethandaza. Yalimala le plan yethu nangethandaza. Kufanele sithandaze umthandazo ohliphiza ama altar. Kufanele sithandaze umthandazo oketola isihlalo sika Satan, ochitha ama plan nama syndicates ka Satan. Confuse umhlangano amadimoni ehlangene ngawo phansi kolwandle. Emthandazweni dedela ama missiles a guided missile njenge Hechel ka David. Awuni khona? Ngesikhathi elithi ngendwayimani la ngena esikhaleni esincane esasi kuyi helmet kwakunesikhala la ngaphambili la ngena khona ngoba ligadwe yi-anointing. Manje masithandaza kufanele sithandaze umthandazo ongashaya iceleni kuSathane oshaya ngqo. Ohlephula isihlalo sakhe samadimoni akade bela for generations lamadimoni la siphula impande siphinde sitshale into eziright sidilize siphinde sakhe. Emthandazo uyabona kade ngibuka izinto ezo more than 20 ezenziwa umthandazo. Umthandazo uhlumelelisa ukholo lwakho, umthandazo uyaku-empowerish, umthandazo wakho uyakusindisa. Uthi uthanda uJesu uthandaza ukuze ningangeni ekulingweni. Yabona kusho ukuthi uma ungathandazi uyangena. Uma ufuna ukuba umuntu nje zithi mayifikile ingweni uphase ngama flying colors hlala emthandazweni. There's a lot that is done by prayer. uDaniel wayithandaza 3 times a day. Hayi ngoba kumthetho wesonto kwakumiswa umongcwele kuye wayekekho ayimphusha ngemuva and no one could stop him. Noma sebethi olokhu ethandaza uNkulunkulu engathandaza uNkulunkulu omiswe inkosi yaseBabylon uzongena engonyameni yaqhubeka indoda yathi this time sengizovula ngisho fastela. Ngifuna ababone ukuthi I'm still praying. Iba umuntu ongafaint emthandazweni because umthandazo is not what you want, it's what you need. Mongabuza inkinga zakho uyibuze nje nixoxe nazo ukuthi weyinkinga zami yini into enicabanga ukuthi mangayenza ninganyaza ibhluku ngashayika ningashayika ningazithola nisenkingeni. Umthandazo ufaka inkinga zakho enkingeni. Emthandazweni kwenzeka exchange of ownership. Uya emthandazweni nezakhe ingxaki. Ubuye emthandazweni sekweze kaJehova ingxaki. Sekweka Jehova impi. Sengaseyona yakhe impi. Sezingasahluphi wena izingane seyihlupha uJehova manje.
umthandazo is one of the most powerful weapon. Usathane akafuni ngisho lonto kunina. Uma uNkulunkulu angasakusize akunika amehlo kamoya. Uthi mawuthandaza usuyabona kwenzekalana emkhathini. Ngeke uphinde ufune ukuyeka ukuthanda. Ngesikhathi uqala nje uthandaza kukhona ngisho ukudeploy kweingilosi siyokwenza lento uyithandaza la. Ngesikhathi uguqe phambi kaNkulunkulu izinkinga zokuguqa phambi kwakho. Kade zimkanje zikumele seziyakuthoba kuwe. Umgcini jele ngenxa yomthandazo kaPaulos noSilas lo kade bashaya ebabopha ebafasa wagcwala egcine esethi says abanye bathi makhosi ngenze njani ukuba ngisindiswe. Wayicelela manje lo Paulos esemkhunjini wangena as a slave esiwe Rome kodwa wagcina esewucaptain of the ship. Umthandazo uyasiguqula isimo awumguqula uJehova uguqula isimo uguqule nawe. Emthandazweni ungena ubuthakathaka uphume namandla. Yabo i-filling station umthandazo. Lithi iBhayibheli wathi ethandaza eGetsemane Jesu kwafika ingilosi zamenza njani zamqinisa. Emthandazweni uyaqiniswa kufaka upetrol. That's why you have to start the day with prayer so that you will stand the rest of your day. Conquering everything nezinto akade uSathane eziplanile nama landmines yawadiffuser. Once you start a day with the Lord, because in the beginning God, so in the beginning of the day you must put God first. I say in the beginning of every day noma kade kuzoba khona ingozi ozobhekana nayo because uqale umthandazo you have diffused leyo ngozi ebizokwenzeka of that day. Yes. And umthandazo wona akuwona uyekhondla kondla wabantu abazibona ukuthi I need God. Amen. I'm desperate for God. Yabo I'm not independent God, I depend on him. Umthandazo it's a sign what you don't trust yourself. You don't lean on your own understanding. You don't lean on the arm of the flesh. You depend, you trust God. It's a sign what I'm trusting you. Ngesikhathi ubuthakathaka bakho buyi-opportunity yokuthi uNkulunkulu afake amandla akhe ukuze uthi when I'm weak then I'm strong. Lord, teach us to pray. Now, since God has given us this earth, uyihloniphe protocol. Since umhlaba ngowakhe kusho thina we are steward siphathele yena umhlaba wakhe. Kodwa we have been given umhlaba to possess, not to own, for our security and the security of this earth. Because once you own what was supposed to be owned by God, you make it easy for the thief, the devil, to come in and steal without any rebuke. But if you cease to belong to you, to own you, ufaka uSathane enkingeni ngoba noma kuze isilingo kufuneka sidlule eNkulunkulu kube uyena ovumayo ukuthi ulingwe. Mase ngaphezulu kwamandla lithi iBhayibheli uthembekile akayovuma ukuthi le test engaphezulu kwakho ize kuwe. That is why kubalekile ukuthi uzibone ukuthi ukhule kanjani ngesilingo esiza kuwe. So that is why now isifundiswe ukuthi asothi masithandaza sithi intando yakho mayenze njani. Sheshana intando yakho mayenze njani. Njengoba yenzeka kuphi? Kwenzeke kabantando. Sheshana kwenzeke abantando. Yeah, because the best for your life is the will of God. The will of God is far better than your will. That you have, why you have to subject your will under the will of God. That's why Jesus said, not my will. Hayi ngoba intando yakho injani mhlawumbe inesono na kodwa still there eNkulunkulu engazani nasono kodwa uthi not my will. Much more thina sithi not my will. Akusho lokho ukuthi siphucwe ukuba free nokuba ukuthi sibe ngama free moral agents kodwa lokho kusichaza ukuthi we are subjecting our will under the will of God so that uSathane ngezusenzisa ama decisions abhedayo ngoba that's why you make choices and decisions because you are a free moral agent. You've got power to choose.
and to decide. So ukuzowenza ama-decision angekho emotional, ama-decision angekho under i-pressure ama-circumstances, ama-decisions akho mawahambisane ne-will ne-plan kaNkulunkulu. So let not my will but thy will be done, which is the best for you. Yenza nomthandazo wakho uNkulunkulu ashesha uzwe mawuthandaza. Uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. Where do you get the will of God? From the word of God. Where do you get the will of God? From the Spirit of truth who guides us into all the truth. Who knows the mind of God? Ukuthi athi uMongcwele ungayithandazi le uthandaza le uyizwa ngami mina ngizokunika amagama. uMongcwele uyacelwa ukuthi akusinike amagama masithandaza. Now, so njoba sithi ke thy will be done on earth as it is in heaven. If two of you on earth agree as asking or touching anything that they ask from God, God who is in heaven will do it for you on earth. Ngoba nje uNkulunkulu osezulwini akazo noma ebona isidingo sokuthi kufuneka enze something emhlabeni. Uma the two of you, which is the least of the group, if the two of you agree as touching anything that you ask from the Father who is in heaven will come down and do it for you on earth. You can imagine ucela usemhlabeni kodwa ushaya izinto ezezulwini. Ehle uNkulunkulu ngomoya wakhe engcwele azokwenza lento kade ishiwa abantwana bakhe. Obana bathi ngiyangena egiyeni lomthandazo. Asimene ngezinyawo sicela uMama Hlaba eze phambili. Ngiyangena egiyeni lomthandazo. Sengiyayi-understand lento yokuba semhlabeni. Ukuthi ngibekwe emhlabeni as a steward, as a manager, as a custodian. Ngimbekwe emhlabeni as his representative, an ambassador. I represent heaven on earth. Ngiyumntwana, it's a room uNkulunkulu asinike yona yabantwana bakhe, umhlaba wakhe, i-main bedroom noma ke i-room enkulu ekaJehova which is heaven. Emhlabeni unike thina mayizofika emhlabeni kufanele sisho something uzeze ngikuzwile ukukhala kwabantu bami. Ngingakakuzwa ngiyakazanga. Hallelujah to Jesus. Akube confidence onayo as from today. Akube faith especially for prayer today. Because faith comes by hearing. Ngicela ukuthi wembathi igama lakhe namhlanje. On top of that, yembathi ijazi kaMongcwele. Hlalana eJerusalem nize nembathiswa amandla. Asiveli kuNkulunkulu ngomthandazo njengabapriest singembethe. Once ulembathe leli jazi kaMongcwele lizokhulumisa likuthandazisa umthandazo owamkelekayo enkosini. Mama Hlaba. Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kusukela namhlanje bazalwane, uma siye emthandazweni unegunya lokuthi uJesu useyathandaza. Ngoba uthandaza egameni lalo ozwiwayo. Glory to Jesus. Izimo zizokuthobela njengalokho zithobela uJesu. Ngoba uthandaza egameni likaJesu wembethe ijazi likaMoya oyingcwele. Akukho simo esingeke singanyakazi. Glory to Jesus. Sizothandaza abazalwane. Sithandaza sinesibindi. Oh hallelujah. Ngoba sithandaza egameni lozwiwayo. Glory to Jesus. Nkosi yami. Makwazeke bazalwane ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu.
Glory to Jesus. La ukhona ngawe. Oh hallelujah. Umuthi baba egameni lika Jesu kunyakazisekelo zegodlo zobumnyama. Impendulo is guaranteed. Oh hallelujah. Thank you Jesus. Sizocela uMamkhanyile ngaphambili bazalwane asilide. Oh hallelujah. Sithandaza sine understanding yokuthi senzani uma sithandaza. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh hallelujah. Baba ungcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, igama elingaphezulu kwamagama onke, nasebusuku kuThixo siyabonga baba namandla wonke, ukhulume kahle, sifundise kahle baba egameni lika Jesu waseNazaretha. Siza kuwe egameni elingaphezulu kwamagama onke, elithi izwi lakho kuleli gama wonke amadola yaguqa, kuleli gama zonke izilimi ziyavuma ukuthi uJesu inkosi nomsindisi. Baba siyabonga egameni lika Jesu, egameni linamandla lika Kristu Jesu waseNazaretha. Siyabonga moya ingcwele wena osipha amazwi okuphimisela egameni lika Jesu waseNazaretha ukuthi simile kule ndawo. Baba egameni lika Jesu siyadeclare ukuthi alikho elinye igama elingaphezulu kwegama lika Jesu. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu ebusuku sithi izimo izoguquka ngoba sikhuleka egameni lowaziwayo, egameni lika Jesu waseNazaretha. Izimo izoshintsha egameni lika Jesu waseNazaretha ngoba sikhuleka kuloyo igama lakhe liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba. Siyabonga ukwazana naleli gama, siyabonga ukumbulelwa amandla kuleli gama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga ukuthi izimo zonke ziyaguquka ngokukholwa egameni lika Jesu waseNazaretha. Sibonga ukwazi uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi esikhulumile wena usudeploy ingelosi ngoba unguThixo uyalungisa Nkosi idingo zabantwana bakho, uyakwazi abakufisayo enhlizweni zabo egameni lika Jesu waseNazaretha. Uthe wena unguNkulunkulu awuguquki, nezithembiso zakho zikuyebo zinguamen. Nasebusuku sizosho njalo uNkulunkulu wethu ongcwele egameni lika Jesu waseNazaretha. Asikho isikhalo esilolelwe thina esiyophumelela. We declare sibiyelwe ngemuva nangaphambili, isandla sakho somusa siphezu kweimpilo zethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, simele uKristu baba egameni lika Jesu. Sisemhlabeni sikhuleka ngegunya baba egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyaphahlaza wonke ama-altar obumnyama, general cases siyawahlulekisa, akasenaso isabelo ey'mpilweni zethu ngenxa yomndeni omusha wakaJesu esingene kuwo. Baba kulo mndeni akukho ukuhluleka, kulo mndeni kukhona amandla segameni lika Jesu, kukhona amandla segazini lika Jesu. Siyabiyela konke okubiza igama lethu ngegazi lika Kristu Jesu waseNazaretha. Baba siyabonga, sibonga izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele elithi usazi ngamagama. Baba namandla wonke, wazi ngisho umcabango wethu. Siyabonga ukuthi wazi ikusasa lethu lingakafiki, sisentweni ephilayo egameni lika Jesu waseNazaretha. Usithembisile ngezwi lakho ukuthi soze siguge wena unguNkulunkulu. Siyabonga Baba ongcwele egameni lika Jesu waseNazaretha. Impela unguThixo, umile, ukholekile, uthembekile uNkulunkulu wethu ongcwele. Ulindele ukuthi sikhulume bese uthumela ingelosi zenze. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi isitha sinqotshiwe egameni lika Jesu. Siyala ngisho umoya
ongenile wonqena ukukhuleka ngegama lika Jesu waseNazaretha besinyukele ekamereni eliphezulu sizolanda amandla ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga ukuthi simphathisiwe lawo mandla kaMoya Engcwele. Abafundi abawulinda baba nesibindi sokukhuluma nokushumayela izwi lakho ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, sibonga babona amandla wonke into enkulu ozenzayo egameni lika Jesu waseNazaretha. Sibonga ukunqotshelwa egameni lika Jesu waseNazaretha. Sibonga ukwenzelwa egameni lika Jesu waseNazaretha. Sibonga ukusetshenziswa nguwe Moya Engcwele ngoba lakho icebo uNkulunkulu wethu lungevinjwe egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga sithandwa somphefumulo wethu, siyabonga ukuthokoza kokuphila kwethu ngoba ngaphandle kwakho Moya Engcwele singenze lutho thina. Siyakhuleka ebusuku senzise, sifundise, sikhumbuze Moya Engcwele, Moya kaBaba egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyakuthanda Moya Engcwele, siyakuthanda sithandwa somphefumulo wethu. Impela uNkulunkulu wethu ulidwala elimiyo, uNkulunkulu ongahluleki, owenza izinto ezinkulu ezimangalisayo ngoba unguThixo, akukho ongekwenze futhi akukho okwahlulayo. uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga amaliso omuhle, siyakhuleka uNkulunkulu wethu ongcwele, sikhulekela nenkonzo yephasika egameni lika Jesu waseNazaretha. Sikhulekela imphefumulo ezosindiswa egameni lika Jesu waseNazaretha ukuthi ingabi sabheke emumva kodwa ibuke kuwe emqalisi nomphelelisi wokholwa kwethu egameni lika Jesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, usenzela izinto ezinkulu ezimangalisayo. Ingqondo yethu iyathoba kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele. Impela unguThixo, likufanele udumo wena wedwa, ufanele ukuphakanyiswa uNkulunkulu wethu ongcwele. Sibonga amandla esiwamkelile nantambama egameni lika Jesu waseNazaretha. Sikunika udumo uNkulunkulu wethu ongcwele, uyayimangaza njalo impilo yethu. Umuhle ebusuku, asimonanga uNkulunkulu osenzela izinto ezinkulu, uyamangalisa. Enlarge our faith uNkulunkulu wethu ongcwele, shintsha uzushintsha igama lethu baba egameni lika Jesu waseNazaretha. Senze uNkulunkulu wethu ongcwele la sikhona vele uKristu, elithi izwi lakho uKristu makabunjwe empilweni zethu. Athi umhlabeleli babona abantu usambiso kwakho. Khuleka wethu Nkosi usho njalo ebusuku uthi uKristu akavele empilweni zethu, uKristu makabunjwe empilweni zethu. Konke sikwenzayo sikwenze sikuKristu, senziswa uKristu ngamandla kaMoya Engcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, wena uyahlonipha izwi lakho, uthe uyalinda ulondo kubulenze. Perform ama miracles uNkulunkulu wethu ongcwele. Sisakholelwa yilo uNkulunkulu wezimangaliso, wena uNkulunkulu owavula ulwandle olubovu. Siyabonga ukuthi uvula iminyango evalwe isitha ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi ubuyisa konke okuntshontshwe isitha ngegama lika Jesu waseNazaretha. You are restoring uNkulunkulu wethu ongcwele. Wena uvula amehlo ezimpumputhe ngoba uNkulunkulu onamandla, okungekho ongekwenze. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, sibonga ufakazi obuzoba kule ndawo ngenxa yalomkhuleko esukhuleka ngokuqonda ukuthi siza kuwe ngokholwa, size egameni lika Baba osezulwini ngegama lika Jesu waseNazaretha ngamandla kaMoya Engcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, luthabatha udumo ngoba lingolwakho wena wedwa. Siyadeclare ebusuku ukuthi asiyakubakhonza abanye uNkulunkulu,
ngegama likaJesu waseNazaretha sizoma sithi alikho elinye igama ngaphandle kwegama likaJesu. Izimo ziyavuma noma zingavumi, igama likaJesu limile kuze kube liphakade. uJesu uyabusa empilweni zethu nemndeni yethu egameni likaJesu waseNazaretha. Singayaphi inkosi uma besingasuka kuwe, ngoba kuwe kukhona amazwi okuphila. Kuwe umoya wethu uyathokoza, usho ngesibindi uthi Abba Father. Siyabonga baba osithandayo, siyabonga baba owadela indodana yakhe kuphela kwayo yeze emhlabeni yafuka ufo kuyihlazo ngenxa yethu. Sihambe emhlabeni sikhululekile, sihambe emhlabeni sithethelelwe izono. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi uSathane ungaphansi kweinyawo zethu ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyakhuleka, siyakholwa kuleli gama. Thatha udumo ebusuku egameni elinamandla likaKristu Jesu. We love you Jesus, we love you. We love you, Holy Spirit, we love you. Father, we love you in the name of Jesus, through the power of the Holy Spirit. Thatha udumo moya engcwele ebusuku ngobakho wena wedwa uThixo empilweni zethu egameni likaJesu. Sokhonza isimo sivuma noma singavumi, ngoba simazi omunye uNkulunkulu othanda impilo yethu ngaphandle kwakho. Akekho nowasiyela esiphambanweni ngaphandle kwakho. Akekho nowadela ubukhosi bakhe nesihlalo sakhe sobukhosi wenze emhlabeni ngaphandle kwakho, ngoba wena wawunathi emcabangweni. Siyabonga ukuthi izulu liyasicabanga, izulu liyasithanda, nasebusuku sizosho njalo. Siyabonga moya engcwele, siyabonga egameni likaJesu. Qhubeka moya engcwele sifundise, njoba uJesu athi hamba, wathi uswelekile ukuthi ngihambe ukuzehle ukuze azonifundisa nikhumbuze. Sikhumbuze moya engcwele, sibongile, sifundise, qhubeka sisebenze egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. Thank you Jesus. Jesus, oh hallelujah. Ashaya izandla kakhulu bazalwane. Oh hallelujah. Shaya izandla zakho kakhulu ubonge umoya oyingcwele. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shaya izandla zakho kakhulu. There is power, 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 power. Oh hallelujah, kumdumiseni uThixo ngoba isimo sakho asisafani indlela ongene ngayo. Oh hallelujah, uphuma ngomunye umuntu. Oh hallelujah, une understanding. Oh hallelujah, ukuthi umuya emadolweni uSathane uyatatazela. Oh hallelujah, athi nansi ithandaza. Oh hallelujah, lento ahlakazeka phazamiseka ama plans ami. Ake simshayele uJesu izandla ngoba amacebo uSathane abecebela wona. Oh hallelujah, uyasho ukuthi awachithwa amanzi indizile lenkukhu ngeke akuthole egameni likaJesu. Ngeke ayithole ifamily yakho, ngeke asabhothe izinto zikhulelwe egameni likaJesu. Ngisho amadimoni ezweni lakithi eSouth Africa, wow hallelujah, asenkingeni ngoba kukhona abantu abathandazayo. Wow hallelujah, bethandaza benegunya. Glory to Jesus. Oh hallelujah, thank you Jesus. Oh hallelujah, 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 Jesus, hallelujah. Siyambonga uThixo bazalwane ngemvuselelo enamandla. Glory to Jesus, ngoba sisinikeziwe lesikhali. Ngezwakala bazalwane, isikhali somthandazo.
and usathana ukwenza ukuthi ungabi nefaith emthandazweni wakho. Hallelujah. Kodwa njengoba uThixo esivuselele ngalendlela imfundisi namandla, kuyezwakala bazalwane, umuya nje emadolweni. Oh hallelujah, uyunesibindi uyazi ukuthi kwenzakalani uma uthi baba egameni lika Jesu wembetha amandla kaMoya Oyingcwele. Glory to Jesus. Hallelujah.